Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ngithi ngingena ku-X eyaziwa nge-Twitter ngizithela pheka nathi breaking news ethi there are reports on an attempt attack on businessman Brown Mokgotsi in Vosloorus. Madlanga Commission of Inquiry spokesperson Jeremy Michaels have confirmed that there was a shooting incident last night. However, police have yet to release the information. Into yokuqala efike engqondweni yami uma ngibona lezi ndaba ukuthi kunabantu abafuna ukumvala umlomo uBrown Mokgotsi. Kodwa indlela ukuthi avale umlomo ukuthi afe ngoba usitshelile wathi ucelile ukuthi i-commission ayethu ukuhlehlisa kancane khona afuna ukuzilungisa kodwa uyeza kwi-commission kodwa into ayisho wathi ngosuka yotestifya ngalo uhlolabana yokhala amadoda sho njalo wathi azokhala amadoda ngosuka azotestifya ngalo. So uyabona ukuthi le insuku mhlambe ziyasondela ngoba thina sikakayazi idate mhlambe yena uyayazi ukuthi uzovela nini kwi-commission. So ngicabanga ukuthi lokudutshulwa kwakhe mhlambe kuhlobene nalokho asazi. Kodwa nje ukucabangela phela uyazi ukuthi lo muntu ufuneka aye kwi-commission manje sekuvela isigameko sithi uBrown Mokgotsi bekunemizamo ukuthi azama ukubulawa. Ngenhlahla iSABC itholene noAtlenda Mathe o-spokesperson wamaphoyisa wayiconfirm impela le ndaba. Kodwa ngaphambi sifike lapho ngicela ubone la. Awubona imoto idubuleke kanje umbuzo oqala nje ofikayo othi kazobe phakathi usindile na. Wona mbuzo nje lo oqala uhamba phambili. Ilokho ke uBrigadier Atlenda Mathe azosiphendula kukho ukuthi uBrown Mokgotsi uma konje ukusiphi isimo uyaphila noma akaphili emveni kokuba kudutshulwa imoto yakhe. Emveni bakudutshulwa imoto yakhe. Sizibuza imibuzo eminingi sonke ukuthi uma idutshulwa le moto ube phakathi noma kudutshulwa imoto babeyazi ukuthi yakhe bayidubula kodwa yena ubengekho phakathi kwenzakaleni asazi. Kodwa lezo mpendulo amaphoyisa ama-investigator azositholela zona. Ngizokucaphunela uBrigadier Atlenda Mathe achaze ke ngesimo sika Brown Mokgotsi ukuthi unjani sinjani isimo sakhe kuqhubekalani. Kodwa kubalekile nengikuzwile ukuthi kune private security okuyiyona efonela amaphoyisa uma kuba nalokudutshulwana lokho. So ngikuzwile lokho ngicela ubone la. At around 10 o'clock last night, we were called by a security official belonging to a private security alerting us that there was a shooting around the area. We immediately dispatched a team of police officers, and upon arrival we did find the security official together with Mr. Brown Mokgotsi, who alleges that there was a shooting. There was another car, a white bakkie, he does not know the make, where those individuals started shooting at his vehicle while he was allegedly inside. So we then encouraged him to open a case. He alleges that he was traumatized at the time. He did not feel safe. So he has promised us that at around 8 o'clock this morning, he will present himself to the Vosloorus police station to open a case formally. But we are investigating a case of attempted murder for now as the SAPS. We have seized the vehicle, as you can see. At that time last night, at around, when we got the report at around 10 o'clock, we did dispatch a team of forensic experts
just to gather all physical evidence that will be able to assist us to solve this particular case and to assist us to determine what actually happened here. So we can confirm that our local criminal record center did attend to the scene, our forensic experts, your fingerprint experts, and so on, your ballistic experts, they did attend to the scene, and we are investigating a case of attempted murder. So for now, I'm told by the acting station commander that Mr. Brown Mohotsi did promise to avail himself at the police station at around 8 o'clock to open a case so that we can formally take his statement. We are still waiting for him, and we are hoping that he will present himself. Njengoba umuzwa kubrigadier echaza ukuthi bayitholile khona uBrown Mogotsi uyaphila, bona bayivulile icase ye-attempted murder, yena usazofika azovula icase ubengakafiki ke ngesikhathi ubrigadier kade ekhuluma nabezindaba. Kodwa uBrown Mogotsi uyaphila, ukuthi nje ngalesa sikhathi sesigameko ube traumatized, ubengekakwazi ukukhuluma phela, kuzofuneka ukuthi achaze ukuthi kwenzakaleni, uboneni, ukuze amaphoyisa ezokwazi ukuba nelead noma nomhlahlandlela, ukuze amaphoyisa azokwazi ukuthi ufuna athathe siphi isinyathelo, uma ephuma ufuna abheke ngaphi, ufuna azama ukuchaza nale moto le, mhlawumbe uzobe seyikhumbula ukuthi leyo van athi velile ebimhlophe beyiveni yaluphi uhlobo, imaker ubani, yonke lonto leyo uzoyikhumbula njengoba kwenzeke lesigameko. Ya, nami bengingaba traumatized, akulula ukwazi ukuthi hey, impilo yakho bisengcupheni, wasinda ngendlela osinde ngayo. So ngisenethemba nje lokuthi bazotholakala labantu, kodwa ke okuhle ukuthi abayi-attendile i-forensic ikhona, njengoba besho nale ballistic, ukuze bathathe bonke lobufakazi obuzothi makusiwe lab bese buyaveza ukuthi ngoba naba-involve, ngoba lo msebenzi wawo amaphoyisa amayifuna ukwenza yawenza, futhi abantu bayatholakala baboshwe. So uBrown Mogotsi umuntu obalulekile kakhulu kwi-commission, ngoba kusafuneka achaze ukuthi i-information le amaphoyisa uyithathaphi, ngoba seza ukuthi wathumelela uGeneral Mkhwanazi umlayezo, futhi uyena umuntu obekayilink phakathi kaMinister uSenzo Mchunu kanye noKurt Matlala. Manje kubalulekile ukuthi abe khona kwi-commission ukuze kuzokwazi ukuthi aveze iside la ukuthi yena kuyo yonke lento ungene ngapi, umsebenzi wakhe yini, kwenzakala. Uma ngase kuthiwa yena akekho, kukhona la izophazamiseka khona, yonke lento ikhona la izophazamiseka khona. Bayishayile imoto kaBrown Mogotsi. This cash, the shooting. I can't see anything that shows to me. Hey, I'm just shaking with this cash, the shooting. There's no one. It seems as if there's no blood. Ningi imibuzo esizibuza yona ukuthi Brown Mogotsi imoto mayidutshulwa wena ubukuphi? Na umbuzo oqala ufuna ubuza ukuthi uBrown Mogotsi mayidutshulwa nje imoto ubekuphi yena? Umbuzo oqala lo balekile. Brown Mogotsi ubekuphi? Bephakathi emotweni, ubengaphandle, uma engaphandle beyochama, ubephumile, ubengena emzini othize, ngoba kuthiwa lento enze ngabo 10 ebusuku. Ubeyaphi? Angisho ukuthini, kodwa kungenzeka nokuba lento le yonke yenziwe nguye uBrown Mogotsi, abekho abantu abamhlasela. Kungenzeka na ukuthi this is all staged. Ngisho lento ngoba uGeneral Fanny Masemola uke wakhuluma lapha etestify ukuthi amanye amakhansela ake organizer wona ukuthi imoto zawo azidutshulwe ukuze bezoprovidwa ngama bodyguard. Bengazange bahlaselwe muntu.
bayikhanda bona ukuthi no imoto zabo azidutshule ba-organizer nabani imoto manje ngayidubula la niyidubule la. Kodwa amaphoyisa ama-investigate abakuthola lokho. So kuningi efuna sikucabanga. Siyasizwa isitori asisiphiki kodwa na umbuzo ukuthi asisho ukuthi khona bekufuneka imali. Asisho ukuthi khona bekufuneka imali. Kodwa Brown Mokgotsi idutshula imoto ubukuphi wena? Ubuphakathi, ubuphandle. Ngabo 10 ebusuku ubuyaphi wena? Ubuyaphi? Uhlala eFosloras? Wazana nobani eFosloras? Miningi imibuzo efuneka sizame ukuthola impendulo kuyo. Angiyibambe le video ngoba ngifuna ukwethulela nje lolu daba kuphela. Nokwethulela lolu daba kuphela. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.